Lokho ngikukhulume kini ukuba nibe nokuthula kimi. Ezweni niyakuba lusizi, kepha yimani isibindi, mina ngilinqobile izwe. Siyakwamukela kumnikelo. KuJohane isahluko se-16 ivesi lama-33, uJesu ukhuluma amazwi aletha kokubili induduzo nesibindi kuwo wonke amakholwa. Uyaluvuma usizi lwalelizwe kuyilapho esiqinisekisa ngokuthula okudlula zonke izinkinga zasemhlabeni. Lawa mazwi akhulunywa uKristu ngobusuku bangaphambi kokuvivinywa kwakhe okubuhlungu kakhulu, nokho uhlala eyisibani sethemba kithi ezikhathini zethu zobumnyama. UJesu wayeyazi indlela ayezohamba ngayo. Ukukhashelwa, ukuhlupheka, nokufa. Nokho, wazinika isikhathi sokulungiselela abafundi bakhe imizabalazo eyayiseza. Hhayi eyabo kuphela kodwa neyabo bonke abazomlandela. Wabaxwayisa ngokuthi izwe laliyoletha usizi. Izwe laliyoletha izinselele, ubuhlungu, ngisho noshushiso. Kodwa naphezu kwakho konke lokhu, uJesu wabathembisa ukuthula. Lokhu kuthula akukhona ukungabi khona kokungqubuzana noma ubunzima, kodwa ubukhona bukaNkulunkulu phakathi kwakho konke. Kuwukuthula okuhambisana nosizi, ukuthula okusekelwe esiqinisekweni sokuthi, nakuba sibhekana nezilingo, asisodwa. UJesu uselinqobile izwe. Wabhekana novivinyo olukhulu kakhulu emlandweni. Ukwehlukaniswa noyise esiphambanweni. Futhi wavela enqobile, ephula amandla esono nokufa kubo bonke abakholwa kuye. Lokhu kuthula kutholakala kuye. Kungukuthula okugobhoza ngokuhlala kuKristu, ukuthembela ekunqobeni kwakhe, nokuphila eqinisweni lezithembiso zakhe. Njengoba nje isihlahla sihlala sinezimpande emhlabathini, sibizelwe ukuhlala sigxile kuKristu, sidonsa amandla ethu nokuthula kuye yedwa. Izwe lingasijikijela iziphepho, kodwa sithola indawo yokukhosela enqabeni engenakunyakaziswa kaJesu. Asikhuleke. Baba, ngiyabonga ngokuthula okudlula ukuqonda, ukuthula okutholakala kuphela ngokuba kuKristu. Phakathi nezinselele nezinsizi esibhekana nazo, sisize sikhumbule ukuthi uJesu uye walinqoba izwe. Kwangathi izinhliziyo zethu zingaphumula ekunqobeni kwakhe futhi zithole induduzo emazwini akhe esiqinisekiso. Qinisa ukukholwa kwethu, ukuthula kwakho kube nathi njalo. Egameni likaJesu, amen.